uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele. Upastor weningi uyena-ke lo uyachaza amaphupho okubalele nokufanele. Ngicela wena ukuthi yiba imember, yiba unikelayo. Kuthole ukuthi ukuthi ngesikhathi uthatha le number uyisebenzisa, you are a member noma uyanikela kwi-channel. WhatsApp fona kusongo-9 lapho ekuhlamba kuphela, Monday to Friday kuphela. Sibheka udaba lamaphupho uLungile Mthunzi, how are you? Mfundisi wami agreemze ngidlula-ke ngiyibone ingulube ivalelwe ngathi-ke yazi ngiyayinyanya ingulube. She saw a pig that was caged or locked somewhere. Nake singakusho one, ngokujwayelekile ukuphupha ingulube uphawu ngaba uluhluma ivalelwe ngoba lokusho-ke kungenzeka umuntu okhonjiswayo la ukuthi-ke imbangi yakho embi enonya futhi umkhohlisi noma umzenzisi angeke ikwazi ukuhlasela, ukukhaphela noma ukufinyelela kuwe ngoba isinqotshiwe futhi ivimbekile. Ingavinjwa imikhuleko, ingavinjwa imitho esemsayo, ingavinjwa uNkulunkulu noma-ke izithalwa zakho. Number 2, omunye angayibheka kanje, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ingulube kuwuphawu olungaba oluhle kakhulu uma ivalelwe ngoba lokusho-ke kungenzeka umuntu okhonjisayo la ukuthi-ke umoya omubi futhi ongcolile noma-ke ichithe ezimbi ezinamandla zivinjiwe, zinqotshiwe ngenxa kaNkulunkulu futhi angeke zikwazi ukufinyelela kuwe. Lokho kuzo-apply umuntu okhulekayo, khulekela ukuvikeleka nokuphepha kwimimoya emibi naseyitheni. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ingulube kube uphawu oluhle uma ivalelwe. Olungasho kungenzeka ukhonjiswa la ukuthi izitshalo zakho ziyakulwela futhi zizivimbile iyigadlo noma-ke ichithe ezimbi ukuthi zingafinyeleli kuwe. Lokhu apply kumuntu okholwa kuphi ey'tshalweni, okholwa emathungweni, okholwa emadlozini. Number 4, kwabanye-ke uma uphupha ingulube kuwuphawu oluhle uma ivalelwe. Lokho ngasho ukuthi-ke kungenzeka ukhonjiswa ukuthi lo muthi osebenzayo unamandla okunqanda nokuvimba ichitho noma imoya emibi ukuthi ihlasele noma ifinyelele kuwe. Lokhu kuzo-apply kumuntu oluthi uphupha nje ingulube ivalelwe kade esebenzisa imithi yokulwa nechitho, yokulwa ney'galo, yokulwa nemoya emibi. Bese phupha kanje sekukhomba ukuthi le mithi nale washo zibe nalamandla ukuvimba le sichitho noma le moya emibi ukuthi ifinyelele kuwe. Yabona? Siyabonga besibhekana ingulube ivalelwe, pig being locked somewhere or being caged. Siyabonga.